Warning. The following content may contain elements that are not suitable for some audiences. Viewer discretion is advised. Empty. Angidlali ngabantu nje. Empty lelibhodlela ke ngifuna abantu abangadlaliyo nje. La kudlala. Ngifuna abantu abaserious futhi ngifuna abantu abakhulileyo. La ndibhalele ke komama noba kosisi. Gogo nogobile, saluko sempondo. Mavuma ndoda yavume sisweni. Sandle somphethe uzulu nomhlaba. Hey usile madoda. Kuzabe ikhuza uhlabe hlaba ngophondo phasi buye nodaba. Hambele emnyama enhlangohla ngobidla umzulu okhanyeni. Hey udokotela wabashayi lo. Dokotela umshayi wezitha zikhali. Umshayi wabashayi. Mile madoda ke njengoba nisazi udokotela wesintu ugqirha lesintu ugqirha wabantu ugqirha womphakathi. Mile endaweni yase Eastern Cape eqonce noma eKing Williamstown nabanye batsho ya endaweni phansi yasetolofiyeni xa ubheka ngasedimbaza kodwa uthi ufika edimbaza uthi opposite nje Thumasingatha ndilapho madoda mile entabeni mile esitulweni sobukhosi nje inkunzi ikhona Eastern Cape eqonce emadoda ake ngiqaphelise noma ake ndinivise nje ukuthi mina ngindoda ebuya kwamhlabela lengana madoda ngaphekwa indoda yamadoda ngaphindwa inkunzi malanga apha kho sesigadla senyama safika mazundaba zami nje yakhuluma nje 2+2 yakuphekwa indoda yamadoda buya kwamhlabela lengana ngqo mina ngiyenza into ezenzekayo madoda hayi nje ukudlala okay andikho lapho kodwa ke bengibulisa kusizwe sonke kwabantu bukeleyo kumakhaya ngamakhaya kwindawo ngendawo ngiyabulisa udokotela lona usekhona ngithi nje angigqithe njengoba ngoDisemba na ngoDisemba ngoba naye sefikile zonke ke izinto ziyenzeka ngoDisemba siyazi abantu zonke umuntu ufuna uphila kamnandi ake ngikhulume nje ngamabhodlela engiwaphethe amabini amancane namabhodlela engiwaphethe amabini mancane ngisekhaya ke unibona nje ngisekhaya phakathi emzini wami ngiyasebenza kodwa hey awufika abafana bangihlupha abafana bami bathi hayi dokotela sicela ushuta ashute nje then siyama uphinde ke ube busy ngomsebenzi wakho ngathi ke bafana bami ngoba ngiyanithanda ake nikhulume nje ngalamabhodlela amabili ya awungiqale ngeli nali ibhodlela elibhodlela libhodlela lentombi lentombi elibhodlela umuntu nje oxakwe kushela liyamshelela nani bodlela lentombi bathi ngudumba kaSibungu nangu ukhona kuyatholakala okuningi sixoxe esigodlweni masufikele uthi amfuna nangu udumba kaSibungu khona madoda khuluma nani ke madoda nawo wentombi okuningi okufunayo usetshenziswa njani isikhathi sini sixoxa esigodlweni uthe uyafuna nangu umuntu wentombi ngempela awukho ngaphezulu kwalo okay angigqitheke lapho nali ibhodlela lesibili li-empty elibhodlela empty angidlali ngabantu nje empty elibhodlela lelibhodlela ke ngifuna abantu abangadlaliyo nje la kudlala ngifuna abantu abaserious futhi ngifuna abantu abakhulileyo la ndibhalele ke komama noba kosisi ngibhalele komama noma kosisi ngelibhodlela uthi mina kudala ngihlupheka ubaba wale ekhaya ngishadile naye kodwa uphuma kanje akayifaki kwa imali ekhaya abantwana ngiqakwe kwa ubondla ngibazi ngabondla ngantoni abantwana ngixakwe nokuthi iChristmas bazoyidla njani bafana abanye abantwana ngoba utata akasabuyi la ekhaya ufuna nje abantu abakhulileyo la futhi mawufuna nje ukudlala mina ngiyakujika asindodlala yinto yokwakha imizi iqine le
eyosisi noma eyomama, nayo okuningi sihlala phansi esigodlweni ndikuxoxisele ngayo bese ngiyakunikeza, ngikunikeze futhi ngikutshele ukuthi izokwenzani, isetshenziswa kanjani. Wena ungayibona engathi empty, ikhona into la, ikhona kanjani. Manje nokunika le bhodlela ngenze ngiphahle ngendlela yakhona, uzothi uma uyiva izoba ne-weight, uma uyiphakamisa uyivula ku-empty akuphumi into, kodwa uma uyivalile ngakuphahlela ndikunikeze esandleni uzwava i-weight sithi akudlalwa-ke la. Angifuni bantu abadlalayo apha. Ngiyabacela-ke omama, ngiyabacela osisi basondele. Nayi inamba yabo 067 94 69 570. Ibhaliwe naseskrinini, ungayijonga ezansi eskrinini, inamba yami leyo. Ngiyatholakala ubusuku nemini, ubusuku namalanga. Ngiyatholakala ngo-6 kusasa ngiyoma ngo-6 ntambama noma late. Angisafonelwa late, angisabathathi amakhosi. Ngiyabonga-ke kwabayibukele le video, ngibamba ngazo zozibini, ngithi mazinethele sina #ayikho inkomo yobuthongo evuka emva dliwa zizwagwema. Baba yini, ngiyanithanda.